Kela ke mfethu, na imali bebengikufakele yona, ngicela uyifake back mfethu. Mina ngidana ngawe, ngisharp ngawe. Ini eh. Uma ungenzi njalo phela Ufake ngizofika malini? ngidabule into zakhe endlini. Nana nanga umntwana ungitshela ukuthi yabo izolo. Ufake Eh malini? fok wena, umeme kancane. Hey hey hey. Awume kancane wena. Ufake malini izolo? Ah, ngimgayisa 700, bekathi ufuna ukuyoshaya something like inwele nani nani. So uyayifuna back? Hayi mfethu, ngizowenza njani? Ukhona mos omunye umjita wakho uThabang. Wena mfethu, ngijwayela kabi wena, yabo. And dala ngikhuza ngana nayo into yakho wena, yabo. Mina mfethu ngi-grand ngawe manje. Hayi, ngi-grand ngawe mfethu. Ayikho into engizozoyenza ngawe manje, ngi-grand. Hawu, ungibukisa kabi. Hey wena mfethu, ngijwayela kabi. Ayifthek kahle kahle. Hey mfethu, hey. Uyabona nawe mfethu, ususowenzeni mfethu, hey. Eh mfethu, ayikho into engizoyilalela kuwe. Yini into esoyikhuluma? Okay, yini? Bese ufunda wena ne. Bowuthi wenzani? Lalela, lalela. Ngifunda wena ne. Futhi ucabange mfana, ngithi ucabange yena ungibhebha kamandi, wabo. So Oh, kahle kahle yimi isilima la. Eh? Akuthi angithi ngiba honest, thando sami. I've tag honest emasimbu, ngijwayela kabi wena. Yini honest lobo mfethu? Why bobo ungangitsheli wena na into leyo all along? Okay, why bongangitsheli all along? Ndani ngiwaste isikhathi sami kuyo. Awulalele na inkinga yakho, ufuna ukulalela, uvula indlebe ulalele, ngike ngikhulume nami. Why bongangitsheli wena all along ukuthi wena mina angikushaya igrand, ini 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 ini?